Baby, talk too early. Oh, indaba. Talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. It's 7:05. Okay. Welcome to Gagasi. This is Indaba. And namhlanje sikhuluma ke indaba ebucayi. So let me just remind you again. You've been listening Indaba service delivery with Mayor was Newcastle, but now sesingena kwindaba ehlukile nje kakhulu kunaleyo. Now we're talking adult talk. I-sex indaba iba ngo Thursdays at 7. Esikhuluma la indaba ayidingi abantu abancane, so please awuzama ukwenza izinto ngendlela ke efanele makuthi mhlawumbe you're in the company of abantu abancane. I-intro yakho ngesikhathi useza nayo, doc, ukuthi uthanda alikhethi race, alikhethi ubulili, nani nani. Bese ngithi uyana kule Bible verse ethi uthando aluzikhukhumezi, aluzigabisi, aluzifunelo kwalo, njalo njalo. Corinthians 13, yeah. Well, it's true. All right. No, then I'm answered. I get it. Ukuthi it's not about ukuthi abantu bathini, it's about what you'll be comfortable with. Now asingeneke, doc, kuma benefits of being in a relationship with umuntu on a gap and genders respectively. On this show I do know ukuthi abanye abantu, they were furious. There's a guy owafona wazothi ngithandana nosisi osemncane, so kimina sengigcina sengimbuka njengengane, manje ngabuka something ngicabanga ukumthengela. Wow, some women saying ukuthi no, you shouldn't have crossed that line. There are benefits, so Yeah, ukuthi there are benefits. Ngithandana nomuntu omncane as a guy and nawe sisi unomfana omncane kunawe, wena ukhulile kunaye. Yes. And I think mhlamba sikuhlukanise sithi benefits mase sithi disadvantages later. Asiqale. Okay. Look, kuma benefits and into abantu abaningi abayishoyo ukuthi uthandane nomuntu omdala kunawe. Let's say mhlamba sithi lo wesilisa. And generally the number one benefit kumuntu wesifazane if he's older, there's that financial security and financial stability. Okuwukuthi that's not the main reason, but uyambona umuntu omdala kunawe, number 1 kade esebenza for sure, umsebenzi wakhe su more stable manje, akafani nomfana osafuna umsebenzi manje, ini uyazama, akanayo indawo yakhe yokuhlala, akanayo imoto yakhe, or if enayo imoto yakhe iyafa endleleni ngakini, so kufanele iphushwe. So there's a bit of that financial stability that makes women feel comfortable, ngoba kumuntu wesifazane ekukhetheni umuntu wesilisa, it's not just about manje and about sex and the relationship manje, but it's about investing in the future, ukuthi lo muntu ngingakha yini naye. Security is part of it. Yes, so that becomes a security. So financial security will play a role, but also you find that maturity as a whole, both sexes, uthola ukuthi umuntu omdala now, whether wesifazane or owesilisa, ba mature because number 1 ba more experienced nakhona ocansini nasothandweni and sebeyazazi bona even more, so abanayo into yokukujaja kakhulu wena, but also they allow you ukuthi ube noma yini, ngoba abafuni ukuthi ngifuna umuntu onje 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 onje, ba accepta wena for who you are, okusho ukuthi kwawena bakudedela ukuthi ube ilento oyiyona nawe at that time. Shona ke kule party ke, the benefits in the bedroom. Well, the benefits in the bedroom too, Alex, ukuthi uma lo muntu ezazi even more yena, they are more comfortable. They know ukuthi ngithinte la, akafuni ukuhwalaza emnyameni, awazi ukuthi umthinte ephi, umthinte yini kubhontshisi, ungamthinti kubhontshisi. But if esemdala usekwazi ukukutshela ukuthi ngithinte kanje, umuntu tu tu tu, hayi baba, kanje, ukubona akubonisi ukuthi how to do it, ngoba useyawazi umzimba wakhe more, usekwazi ukuthi a explore, but because kwayena use experienced more nabanye abantu, useyazi, for instance, ukuthi what works and what doesn't work. Okay, all right, so kuvele kufikeke kalula. Yes. Now utheke benefits, yeah, you read my mind. Benefits will always be there. But the downsides of it is downside of it though, ukuthandana nomuntu omdala kunawe. Yeah, maningi futhi nakhona, even ama benefits asamaningi sazongena kuona. But the downside could possibly be umuntu omdala will generally be, ngoba mdala, they can be more controlling. Uyabona kuwena ngoba mdala, ngoba unalento ukuthi eish man, sengidlulile kulento, ngiyazi, so ungakwenzi kanje, kuzoba kanje, kanti sometimes they need wena ukuthi udlulele khona, uzi-experiencele lento yokuthi ufunde, kanti uma emdala useyazi yena, so usefuna ukugqobhela ukuthi akutshele ukuthi hey, uma wenza kanje. Ungenzi kanje, and afuna ukukucontrola sometimes, afuna ukukutreata njengengane yakhe, ngoba sometimes mhlawumbe Uyi-age ungangayo yey'ngane zakhe, yengane yakhe. And uthole ukuthi mhlawumbe wena usase playful, ufuna ukudlala, ufuna ukwenzani, ufuna ukuya out. Yena usekhulu, usemdala, akasafuni ukuphuma out, into zokuthi kuzophunywa out, kwenziwe zonke lezi zinto, but even sexually, there are ama body changes eyenzekayo kumuntu as ekhula. Now, depending on the age gap, if uthandana nomuntu omdala, let's say manje usena 60, lo muntu, yes, mhlambe kusamnandi manje, induku yakhe iyavuka, ku right, usenza ama rounds amaningi lo wesilisa, but uyakhula lo muntu othandana naye. Be aware ukuthi uyakhula. At some stage kuzokwenzeka ngempela lokhu okujwayele ukwenzeka, ukuthi umzimba wakhe, induku ayisakwazi ukusebenza kahle, and isiba weak, akasawenza ama rounds amaningi like before. But also mainly because songene nezinye izifo zokukhula Zokukhula, okay. ekuyizona ezigcina zi-influencer into performance or i-performance sexual yakhe. life. Nelibido, inkanuko nje yocansi, as you get older iyashintsha, ayisafana ngesikhathi una 20 ukuthi ningenza ama rounds all night luphinda. Uma usukhulile, uba nento yokuthi ne one menzeke kahle, sajabula, sathokoza, so uthi yes, uzokuthokozisa, enze sure futhi ukuthi uyakuthokozisa ku one round, but esinye isikhathi akasakwazi ukuthi aqhubeke lenza ama rounds amaningi, ngoba naye usekhathele, umzimba wakhe awusakwazi ukuthi umaintain if owesilisa. But also lo wesifazane uthola ukuthi uyashesha ukuthi ome, abe dry, because they are older. They can get drier, but also again, yonke lento depends on the age. But if nazi and nivumelene ngaloko, kunezinto eningazenza that can then help to enhance leyo nto, ngoba i relationship is not about sex itself, but is sex and sexuality and romance is part of i relationship. Ungathola ukuthi if kukuthi niku relationship naye, ningenzani foreplay. And by the way, abantu abadala, they do more foreplay than the younger guys. I foreplay bayenza because they want to please you more than efuna ukuziplease yena, even sexually. All right. See, raise all these facts not to scare you or to say ukuthi these are things that shouldn't be done, but sikhuluma ngezinto ezikhona, at least zizokuvula amehlo ekutheni how to make i relationship yakho isebenze. Usanda kusijoyina tonight. This is Sex Indaba with udokotela. Into esikhuluma ngayo namhlanje, indaba ye sexual relationship, makuthi nithandana, nishiyana ngeminyaka, usisi omdala, mfana mncane, or wena sewumdala as umuntu wesilisa and then thandana nomuntu wesilisa, I mean owesifazane osemncane. 0861 596 596. So if ngizokwenza example, doc, if uthi mhlambe nishiyana ngo 15 years, una 45 lo and then lo nomunye una 30 kanje. 56. Yeah, mncane wesifazane. Oh, okay. Yes, so mangakana namathuba ukuthi if kukuthi akekho happy ngeperformance kabhuti, then uzoya kontanga yakhe, but ebe Look, ebambile ngala. Yeah, no, generally umuntu, if abantu abaningi bangena ku relationship nomuntu omdala as a decision, it's not like an easy thing ukuthi awu, uyangishela, ngiyamthanda, but kusuka i decision, ngoba kuba nama pros and cons waweyayo, nakuzothiwani, kuzothiwa mina. So kusuke i decision leyo asedlule kuyona, wayicabangisisa leyo nto ukuthi angene ku relationship. But umuntu mena 45, Alex, umuntu una 45 usamncane naye, so the sex drive is generally still the same. Umuntu ona 45 no 20 something at that age, it's really once, akakhulukazi kubantu besilisa, when they get over from 50, when even nabi libido yabo, inkanuko yocansi, siqala ukushintsha, where you can start saying ukuthi sokuqala kuba ne difference. But into ye jealousy, it does become one of ama factors agcina aba inkinga kulama relationship lawa uthola ukuthi kune gap kakhulu ku Isikhwele relationship. Kulomdala. Isikhwele, isikhwele, well, sometimes isikhwele on both sides, ngoba nomncane engaba nesikhwele sokuthi, let's say niphume out for dinner, sufika lapha nohlangana nezintanga zakho, Dr Mthembu, nikhuluma leya level of maturity, naye agcina sebe nasikhwele salo muntu wesifazane omdala kunaye, okwazi ukukhuluma kule level yena angakwazi ukuyikhuluma. Uyabona? So isikhwele is on bese both sisuka sides. isikhwele. But Alright. kulo wesilisa isikhwele is more physical. Ukuthi uyazi ukuthi physically lo mfana omncane uyamshaya, even nango looks komzimba, lo mfana omncane unomzimba otight, nama muscles yabonakala kahle, and even sexual performance, une more energy lo omncane. But it's not about the energy ocansini, it's also about how you're able to share yourself ocansini nomuntu wesifazane. Sure. Uyishilo ke leyo ndaba, dokotela, ekutheni well, maybe uzoba jealous ukuthi ubonana no Dr Mthembu and then nikhuluma nabo ngezinto zabo. The only thing we speak about no Dr Mthembu yizo lezi zamapeni namapipi nobhontshisi. Yeah, but uzoba jealous nani. Ukuthi ukhuluma no Dr Mthembu ngepini lakho. Yeah. Sure. Lolu hlelo ke uvumelekile to be anonymous. Siyakumukela mawusijoina for the first time and don't be alarmed. We njoba nje umuzi dokotela, we call bhontshisi sweet beans, we call mapipi amapipi. Mapipi. I discovered on this show ukuthi igama elithi pipi actually akulona inhlamba. And imapha amanye Nelebe ukuthi aliyona inhlamba, yakhumbula? Yeah. Interesting, yazi ukuthi ma abantu bekhuluma nje ngendaba yamalebe, alibi singular word, kuba plural. Awu-two. Ukuthi ilebe usually kuba amalebe. Amalebe. So isigaba 6 leso, ilebe isigaba 5, sengishaya ngesizulu ke nawo. Sesisayisizulu ke manje. So amalebe isigaba 6, so akujwayelekile ukuthi ilebe. Yeah, but by the way, ungikhumbuza ilebe manje or amalebe. With age, one of the things ezenzakalayo kumuntu wesifazane ukuthi kuba nama changes even kuwona amalebe. What? What? The shape, the performance, the look? No, the look. Amalebe, as you get very old, 60s and above, amalebe akho aya kuphela lamafutha phakathi, so awagcwali anymore, so agcina aba thinner, aba flatter. Sometimes kube ngathi futhi kuyalenga, but it's with age kuyenzeka because le hormone yakho yesifazane le kwenza ukuthi ube plumpy and big isuke siyehlile at that stage, then amalebe akho ayashintsha also, abe flatter. Untomzodwa i lining yakhe, udonga lakhe liba thinner. That is why uba dry, well, umuntu wesifazane iba dry and ebe sensitive. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ucansi luba buhlungu. But also na i-vagina, imbobo ya vagina iyashrinka. Okay. What's the use of amalebe anyway? Well, amalebe are stimulation, Alex. Even nakuwena ilebe likwazi ukubamba ipipi lakho njengomlomo, like a blow job. So ilebe likwazi ukuthi epipini lakho lilisonge ipipi lakho ngamalebe, and it adds to the pleasure. Futhi ilebe wazi ukuthi limanzi also, and the tightness and the fullness of ilebe enhances pleasure. the sexual So pleasure. you are indirectly saying if kuwukuthi umjithu uneyintombi eziwu2, leyo inamalebe, lenenye ayinawo, so this other one already is a one point ahead. No, angisho njalo, ngoba lalela, amalebe they can also be a disturbance if kukuthi emade kakhulu. Khona abadonsayo deliberately, angene emanzini, yeah, into enziwa amantombazana, bangene emanzini megeza, eleke ewadonsa amalebe akhe so that it enhances sexual pleasure for the Ubungozi? men. Well, obviously later uthi ngesikhathi ngokukhula, lo malebe agcine seyi hindrance even khona ucansini, ngoba uma ekhula agcina ese Oh, eselenga. Eselenga. Oh, and asenayo then le tightness. asenayo leya tightness. Adinga ukulubricate as well. Yes. All right, no, Uyabona? sure. Yeah. All right, no, so yabantu ngibambele le amalebe quick, quick, quick. All right. Yeah, uyayibamba amalebe. Okay, sure. What I like about this show, as you watch it now ku YouTube, we have abantu abangekho familiar with amanye ama terms esiwasebenzisayo esiZulu. What I like is that you'd have umlaleli omunye ngezansi e translate ukuthi when bekhuluma ngamalebe bakhuluma about this, if bekhuluma ngepipi bakhuluma about this. So I like that. Let's keep the conversation going. Sure. Anonymous, Pine Town, I'm sure you are ready. Yes, I'm ready, my brother. Sure, man. Asizwe mfethu, ufuna ukuthini? Ngiqale ngibingelele nje kudokotela uMaMthembu nami sithandana. Yes, I'll tell you what we'll do, Mfethu. I'm going to put you back to my producer. We want to fix that line and a connection so we can hear you. Yeah, sobiyela kuyena. Anonymous line buphika. Lucky Mtuba, welcome to Gagasi, someone. Uyaphila mnewethu? Siphilile mntababa, kunjani? Hayi, akufani nokuzwana ngekhaya. Ake ngihlale odabeni nje, ngingaqasa abalaleli. No konke engifuna ukuyibuza la, uma uthandana nomuntu osethe ukuqhela ku ngokweminyaka, leyo nto ngeke nikwakhele egcineni kwakho konke ukuthi ugcine ungabatholanga abantwana, mhlambe indlela angincela ngayo, ngoba ngicabanga lo muntu lona umandla kuwe ngokuncela wena imbi yakho. Ngeke nekugcineni kwakho konke ngizoya kudoctor ukuthi ekugcineni masuqondane nontanga ugcina ungakwazi uku-afforda ukushaya iqanda, ukwazi ukufohlola iqanda kulo wesifazane. Ngizolala emsakazweni semtuku edubele enkosi lakhe idubo. Imaki imaduku. Niqhelene ngeminyaka omuphi ubani omdala? Omdala wesifazane, mina ngimncane. Uma ngimncane mina ngeke na angilimaze ukusha kwami mayingishisa ukuthi mhlambe egcineni kwakho konke ngigcine ngabathola abantwana, mhlambe sengumuntu osefuna ukuba nabantwana, sengumuntu oseganiwe, sengihlukene nje nokuthi lokhu ngigcuka nezalukazi. Sure. Imancane feso, ungathanda ukusitshela neminyaka emingaki? Ngimdadlanyana khona, iminyaka yami la ku 35 34. Yena uthe ukuphela mbijana ngingathi nje uko 47. Okay. All right. 12 years. Sure. Okay. Siyabonga bhuti. All clear doc. Okay. No, look, uLucky i choice yakhe le yokuthi athandane nalomuntu, and if ena 37, I mean 5 40, he is 35. He's 35 and she's 47. Is 47. That's 12 years. It difference ka 12 years leyo, yeah. You know. And I think leyo nto iba kuye i-personal ukuthi ayikho into ukuthi umezomncela menzini akhiphe ubudoda bakhe rubusha bakhe nezingane, you know. Mhlawumbe yena the guy ufuna nje just to have sex, you know, obviously not ingane ngoba akaziboni yena banezingane naye lo sisi. So if kuukuthi yena ubevele ukuzela ukuzo enjoya, u-enjoyile but angakuboni lokho angathi kuyisice esithizeni ukuthi khona into usisazoyithatha azoyithatha kuye. Ba enjoyanile kwamnandi and akukho futhi ibhadi okuwukuthi uzoletha usisi ngoba emdala, futhi akukho isithunzi esimbi nobumnyama eza nabo ngoba emdala. But listen to him though, uthi lo sisi una 47 but ubiza ngesalukazi. Yes, iko ngisho ukuthi uyena kuya ngokuthi ubeyofunani kuyena usisi. Ngiyazi ukuthi topic for another day though. Ikhona lento abantu abaningi abayicabangayo ukuthi ukushaya indlwabo ku waste ama spam mawusufuna ukumithisa azobe sephelile. No, ukushaya indlwabu, your body iproducer isperm each time idinga isperm, you know. So naye ibhuti ifika dencelwa echama aka waste isperm, unaloko ufundisa umzimba wakhe ukuthi uchame and create more sperm, ngoba umzimba o create sperm ngenxa yama hormones akhona ngakuwena enza ukuthi lo mzimba othize ulakhe lolo ketshezi lenjabulo ugcina usukhipha isperm. Lelo ketshezi lwenjabulo. You should see body language mekhuluma lezi zinto. 7:27 indaba egagasini 0861 596 596 kuma socials isikhona as well, Alex Mthiyane Instagram and Twitter, and sine page elithi Indaba with Alex. Sifuna ukubuyela kule out yase Pinetown, uline wakho bengekho right. Anonymous Mthiyane nazo ke bhuti. Ngathi right manje mfethu. Sure. Oh, so right. Yebo. Hayi doctor, musukuba njalo doctor. Yeah. Okay. Umbuzo wami Alex uzoba la brother. Ngicabanga ukuthi njengomuntu osokhulile uzokwazi ukungiphendula. Sikhule sazi ukuthi emakhaya thina akufanele uthandane nomuntu mhlambe ongaphezulu kweminyaka yakho. Angazi kwakushona lokho. Oqala lokho. Yeah. Okwesibili kuhambe kuze kufike ekutheni uthandane nomuntu onengane ungenengane. Kanti le topic siyakhuluma ngayo recently mhlawumbe last year mangaphazama yokuthandana nomuntu onengane nongenayo ingane. Ngithanda nomuntu onomntwana cishe abona abawu2, mina anginamntwana. Inkinga ngigcine sengithola i-pressure yenkosi sami nakubazali ukuthi ngeke ngikwazi nomuntu onabantwana ngenabantwana. Kwayile ngimthanda mina and futhi ngiyimele ukuthi ngibe ne-future naye and ngeke ngikwazi ukuyeka. So mhlawumbe izimo ezifana nalezo mhlawumbe igcine seyidalwa umndeni wethu sima kuwona kanye nodadewethu. So mhlawumbe lokhu singakulungisa kanjani, singalwa kanjani sigcine mhlawumbe siphumile leso simo, ngoba sigcine sibe nengcindezi mhlawumbe sifika ukukhokha. Yokhokha kanjani ekutheni lo muntu akaseyona into noma unabantwana, uzokhokha ndlelani yabo. Yonke lonto igcine sifaka into eyisinto phakathi. Yebo siyaluleka, siyafundiswa futhi kule show kakhulu. Mina ke nje sengene kakhulu ngaphandle kokocansi, ngokufunda nje nangokwazi iningi bengazi noma relationship. Ima kanjalo ke Anonymous. Ima njalo lesi simdala yini kunawe? No, mina mhlawumbe ngimshiya ngo 3 years mangaphazama. Umshiya ngo 3 years? Mina ngimshiya ngo 3 years. Oh, okay. Just to go back lento ayishoyo, doc. What generally people would say ukuthi thandana nomuntu omncane kunawe because umuntu wesifazane uyashesha ukukhula, angaze abukeke semdala kunawe as she grows older. Manje yena ke lona mncane, usisi vele mncane kunobhuti, angithi? Kodwa umncane unabantwana ababili kunabantwana. Okay, so inkinga akusi age la, inkinga abantwana. And I think mina inkinga nabantwana. Okay, kulungile, ngikuzwile baba. But what I'm saying kuwena ukuthi inkinga wena obhekene nayo, inkinga kwayona yakho, inkinga yabanye abantu, nenkinga ye-society, and nenkinga mhlawumbe yenkolelo wena wakhuliswa ngayo. And I think from la okhona manje kubalekile ukuthi wena udecide ukuthi yini e-right kuwena nempilo yakho nento ezokujabulisa going forward. Obviously abantu basekhaya siyabathanda, siyabahlonipha, futhi neview yabo futhi siyayihlonipha, kodwa uthi masusukhulile usuyindoda at some stage kubalekile ukuthi kwawena uthathe stand, ubabonise odadewenu nabantu basekhaya ukuthi usuyindoda, usukwazi ukuzithathela izinqumo zakho, and lonto futhi uzokwenza ukuthi bakuhloniphe ngokuthi bakubone ukuthi asiyona ingane anymore, umuntu abazole bemtshela ukuthi ungakhethile, ungakhethi ukuthi ungakwenza ukuthi. But if wena uzoyimela lento othi uyayithanda and uyayifuna, uye kubona, ubahlalise phansi, ubatshele nje ukuthi nansi decision mina sengiyithathile, and nina as ifamily yami ngicela ningisupporte, so that noma kukuthi akwenzeki kube ukuthi nisekhona futhi ngingakwazi ukubuyela kunina futhi ukuthi ningeze leyo support. So lokho kukodwa kuzobabonisa ukuthi abasekho manje endimeni yokuthi bele bekutshela ukuthi ubehave kanjani. Now ingane lezi sike sakhuluma ngayo before, indaba yengane, again kubalekile ukuthi ninobabili nikhuluma indaba yengane ukuthi nimephi nobabili, so that kungabi nama surprise later ngento yengane. Sure. Hayi, ngiyezwa. Good luck, mfethu. Hayi, ngiyabonga. Yeah. You know when umuntu wesifazane esho kuwena ethi baba, something happens and ayinagama, ayina explanation. You can't even Google it. Bengasho kuwena, Alex. You were kungasho kumina, you see. So I'm saying ukuthi you set that to the out yama kancane. Yes, but you know, and kufanele sike sikhulume lokho, Alex. The way umuntu wesifazane a communicate nawe ngayo, it's so important. Yazi, if umuntu wesifazane uzothi mekhuluma ngawe akuthakase kahle, ekubonise mekubiza, akubize ngesithakazelo sakho, akubize kamnandi, kubonisa ukuthi uyakuhlonipha, especially phambi kwezingane naphambi kwabantu, noma kuukuthi ubefunani, yes, noma ukuthi ubefunani lo muntu uzovela uvume nje, ngoba already usuvele wamelt, wancibilikela nje lokuthakasa kwakho nangendlela akhulume nawe ngayo. So abantu besifazane, very easy way to trick umuntu wesilisa ukuthi enze lokhu wena okufunayo. Mhloniphe, umbonise ukuhlonipha, umbonise ukuthi uyinkosi yakho ngakho konke, kakhulukazi phambi kwabantu. Okay. And then part 2 walento ishoyo, doc, yile ukuthi mangabe enze something umtshele ukuthi cha, uyindoda sibanibani. Yes. Uma uthi uyindoda, thenga something entsha and something that is good for you or noma ingathenganga something entsha nje, Alex, kuthi nje someday nje umtshele nje ukuthi hey, uyazi baba wakwami, avu ubaba omuhle einganeni zethu. Uyazi avu indoda, umxoxele nje ngokuthi ngezinto angayenzile manje, uthi uyazi unje uqotho, unje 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 unje, and ngiyakutshela lo muntu uzofuna to live up to leyonto, ngoba le feeling ayitholile ngesikhathi umtshela ukuthi uyindoda kanjani, uyohlala ehalela leyo feeling. You do realize that you are now empowering ama side chicks. Yes. You see? Ubani? Mina. Yes. Yes, this is Gagasi FM, njalo ngama Thursdays sikhuluma lolu hlelo and alungele ingane, i-sex indaba with Dr Mthembu, siqala ngo7 kuze kube u8. Lama shows ke ungathola i-podcast yakhona, i-recording kusukela ekuqaleni kuze kufike ekugcineni. I do get abalaleli, dokotela, abathi ngizwile kancane but bengingekho kwi spaces right and anginama headphones, bengisemotini with my family. I was with my mom, so I can imagine what goes through esimeni esifana naleso. Kanti uma wakhe nasojaha ukulalele yedwa. Eyedwa, yeah. So mawuya kwi podcast nje, kwi app yethu Gagasi FM, uzofika uyithole, busubuka ke nane video, like the videos and the ones esesiwenzile before, and uthole nethuba lokubona udokotela la ukuthi. But Alex, asibabulise yazi abantu abasemagaraji onke, the way emagaraji uthi ufika ngalesikhathi kulalelwa nje our show, and emateksini, ama security guards. Yeah, we acknowledge, siyabonga. Siyabonga kakhulu because siyakha lapho. Angiyeke kwi Facebook, kunama comments la. Sakhile Silo, sinenqoba nje balaleli bathi good topic, interesting, all right. And then ufuthi uthi age is just a number, asithatha amapasi la siyathandana, mina nginandaba ne age, abantu bohleze bekhuluma mos, my happiness comes first, yezwa. And then Magnificent Mlindos, uyabona mozoba umjitha omncane ebese uthola umuntu onjengodokotela lapho, ravishingly nice and exciting, wow, ibonus. So uthola usiso sezazi izinto ayifunayo. All right, and ulwazi uconfirm lento esishilo kwi intro yethu ukuthi it only raises ama eyebrows if a woman is older than a man, so kusho ukuthi akufani makumuntu wesilisa. And then Xoliwe, I don't date anyone older than me anymore. Impatho engiyithola kwabancane kunami iyona yangenza ngabathanda, kodwa ke manje kuyaqondana nje, ngina 30, engizona naye una 27, kade ngina 27, bengizona nona 21, so I'm happy ngakho konke nje okwabo, right, angikhona ndawo. So usisi lo una 30, uthandana nomuntu ona 27. 27. When she was 27, wayethandana nomuntu ona 21. Yes. All right. Well, okay, this one ka DA Nelton, the age issue depends on the character yalomdala. For instance, some ladies who date younger guys, they become controlling. Worse if they also have money. Guys who are older also become controlling and violent. So age is not an issue, but it has a big impact in character. Use Reservoir Hills umlaleli. Yes, siyabonga. Siku anonymous emalikazi, sabona? Yebo, sawubona futhi Alex Mza. Sikhona, kunjani kuwena, anonymous? Ngiyaphila. Ayi, ngiyayizwa topic. Mina ngicela ukubuza, I'm in a relationship, yebo, age gap is 17 years. Who's older? Phakathi kwami. Sorry? Who's older? The guy. Ah. Yeah, so besi-right, yabo, si-right, enjoy icansi, but recently manje nje angazi kwenzakalani. After I guess that it was not natural birth, it was a caesar, kodwa inenkinga nje ngalendlela naye, and he's so hyper than me mekuzocansini. Sorry, I missed that Uhyper. word. Uhyper. Sorry? So ulithanda kakhulu yena ucansi kunawe. Yeah. Oh. Yeah. Okay, umnyaka yakho mngakhe? Na 24. Oh, okay, ingane ingakanani? Less than 18 months? Inenyanga. Oh. No, inenyanga. No, sithando sami, ungabi worried ngaleyo nto. It's not ukuthi sokune problem ku relationship yenu. Kuyenzeka vele njengoba uqeda ukuthola ingane, umzimba wakho, especially njengoba ingane isenenyanga, umzimba wakho akakazi ukuthi awusamithi. Umzimba wakho usazitshela ukuthi usamithi, and it will take a while ukuthi umzimba nama hormones ukuthi ashintshe kahle. And njengoba futhi kunjalo, so unenye into phela manje othola important kakhulu kuwena, lengane oyitreasurishayo, so ne energy yakho izobe ingena kulomuntu omusha osanda kufika. But more ama hormones akho iwona wenza lento ukuthi uzwize ucansi ungalihaleli kahle, ungalithandi. So make him understand ukuthi akukona ngoba ungafuni yena, but kusawumzimba wakho awukakavumi kahle ukuthi ungeke leso simo, but akunikeze ispace nesikhathi yokuthi uzokwenza lokho. Mhlawumbe ungamsiza nawe ngokumshayisa indlwabo and do other things if kuukuthi awufuni ukuba ne penetrative sex. But generally, njengoba emdala kunawe, abantu abanjalo, they don't mind even ukwenza other forms of sex, not just penetration sex at the same time, ngoba into oyidingayo right now wena i comfort yakhe ne support. Okay. Okay, ngiyabonga. Okay. All right, Sisi. siyabonga. Yeah, ibhlungu lenkinga, eh. But izodlula. I mean, she's 24. So izokwenzeka, and I think if sisheshe silabelisha ukuthi iyinkinga, igcina siyinkinga, kanti it's just a phase, ayiyona inkinga, i-phase ezodlula. After a few months she'll find herself attractive again and she'll be aroused and kuzoba right futhi. Sure. 1940 Gagas, sabona? Sikuwena anonymous eHowick. Yebo, sanibona. Sure, anonymous. Ninjani na? Siyaphila, kunjani kuwena? Ngiyaphila nami, ngiyambingelela nodokotela. Siyabingelela, anonymous. Yebo. Angeke ukuthi kuyingalokho engifisa ukwazi, dokotela, nawe Alex. La ngumbhemo, ngina 39 years. Unkosikazi wami una 29. Una 29. Yes. Okay. So since kodwa ke sathandana, ngisho sajola, ngisho singakenzelani lutho, ithi kungena into angathi uyayithanda, ngazi noma ngithi akayithandi, because ngicabanga ukuthi since sathandana sasashada, asikaze size so around adlula kwa 3, kube u2 noma u1, mostly kube u1. Angazi noma lokho mhlambe akangi-enjoy noma mhlambe uyena onga-enjoy, angazi. Mhlambe angazi, mhlambe udokotela angachaze mhlambe ngabe inkinga ingathi kuphi lapho. Okay, wambuza? Uma ngimbuza uvela athi right nje, akakaze futhi athi akanelile, akakaze athi yabo nje uwumuntu ophansi nongayena umuntu ojwayele ukukhomenta izinto. Manje uma wena umzama for For the second enye one. round, wenze njani? Uvela athi sekhathele. Oh, so uyashesha ukukhathala. Uvela sho njalo lathi sekhathele, njengoba ngisho lo nyaka lo sathandana naye, it was 2011, ngamshada ngo-2014, so since le minyaka yonke njengoba ku-20 manje. Yo. Ah, mhlambe kwaba ikhathi ezimbili. Wamthola intombi nto? Yebo. Okay, now mina nentombi nto Ngizoke ngizwe, asilaleleke bhuti. Look, Okay. kuba ne psychology around into yentombi nto, and generally it's one of the things engizikhuluma even nentombi zami zendoni about this, because ngesikhathi umuntu eyintombi nto and for a long time, uthola ukuthi lo muntu letshelwa and nakuyena engqondweni ulwezitshela about how wrong lento is, akufuneki ngiyenze lento, kufuneka ngigcine umntombi bami, ngingayenzi, ngingayenzi, ngingayenzi. So igcina lento nasengqondweni kuyena inaleso stigma yokuthi lento akumela into wrong, into wrong. So isikhathi esiningi uthi uma esengena la, sokumele manje akhululeke, ingabi khona kodwa into nomuntu osethi ke nelalela ke ntombi yami, khululeka ke manje, ifend indoda, iqala indoda over and over ukuwabona, because for so many years lento has been indoctrinated engqondweni zabo ukuthi lento i wrong, lento i wrong, lento i wrong, uyabona? So I definitely think ukuthi niyadinga ukuthi ke nithole i-counseling, kukhulumisana, ngoba obviously une stigma esithize yena yendlela ayiviewa ngalo ucansi, which is different kuwena. So whatever the reason, kungaba khona indlela lokuthi noyithuni imithane halfway, ukuthi how can we get to the point yokuthi noyithuni wena ungagcini sumjaja ukuthi mhlamba akakuthandi or akakufuni, naye engagcini feel pressured ngawe ukuthi usekuneza ucansi ngobenzela wena. Uyabona? So I think ukukhuluma nokuthi kukhulunyisane ngayo lento will be helpful. Manje inkinga yami iyona ke lento engigcina ngiyibone manje okuyaye kwenzeke, ngoba honest khona la ngize ngaze ngagcina sengintshontsha khona, ngoba manje ngibufila ngathi manje mina ngimnikeza i-pressure uma ngilokhu ngifuna ucansi kuyena, yabo, ngagcina nami sengiphumela ngaphandle sengintshontsha, of which ngangazi ku-wrong kwakona lokho, kodwa manje ngangicabanga ukuthi manje futhi uma ngilokhu ngifuna lento kuyena, angathi akafili ngendlela, yabo. Ufeel Futhi uma ngabe ngintshontsha ngibanjwa futhi kuba kumbi manje, ngigcina Kuzoba worse. ngingasazi ukuthi kahle kahle ikona kuphi okufanele ngigcine ngikwenzile. No. Kona kungiphathi kahle, kodwa ngizama ukuthi ngikhe ngoba ngiyindoda, kodwa akona ngiyengibona ukuthi akungiphathi kahle, ngoba uma ngintshontsha engibamba uzoba nenkinga, futhi uma ngabe ngimgcinde ngipressurize la uzongafili kahle futhi, yabo. Manje yiloko into igcine ingenza nami ngingakhululeki. Okay. Yes, no, I do think tholani counseling and nakhona counseling usho ukuthi sufila manje ngathi uzogcina usucheata, kuzomthusa lokho, ungamtsheli usucheatile. Umtshela ukuthi ungagcina sokufika lapho so that abone how serious this is. Ay, okay, ngiyabonga kakhulu. All Okay, right. so manje uphi yena njengoba wena ukhuluma nathi? No, ngisemsebenzini, mina usekhaya. Oh, okay. All right. Awufuni mhlawumbe ukuthi urecommend ukuthi okulalele this show yaseGagasini ngolwesine? Ngihlezi ngilalela zonke iy'nsuku, ngihlezi ngizama ukufaka ukuthi bengiqala nje ukungena, ngihlezi isikhathi ngengifone nginaye, ngigcine ngingakwazanga ukungena lize liphele. Namhlanje nakhona ngize ngaba nenhlanhla ngakwazi ukungena. Okay, no, siyabonga kakhulu bhuti. Ngiyabonga kakhulu Alright. nami. Sure. Shame. Well, usocansini, round yokuqala seyenzekile and then use satisfied. This is when ke doc you say indlwabo must take over now. But sometimes indlwabu nayo ushaya in anger. Ayigculisi. I didn't see that one coming. Okay. You didn't see it coming, eh? Yes, coming. All right. So ifunani kanti yona? Look, indlwabu ifuna ukuba i-choice, ifuna ukuba i-addition, and ifuna ukuba into yenza emsebenzini because of some reason, or bubuka ipornography, or uwedwa, but ayingabi ngoba unonkosikazi, ukhona umuntu omthandayo, whether unkosikazi or uhusband, but uyala to get it, that thing ikwenza ube angry, ukufeel like no, uyabona, ngoba you end up feeling rejected, and unfortunately simphushe ubhuti enza into wrong, even worse ke manje, ukuthi egcina eseziyuza, uziyuze yena phela ngokuthi ahamba eyoJohn. Isn't it interesting there, Doc, ukuthi much as we saying ukuthi the world has become lento eyiyona, abantu abasenanembeza, we still get more calls of abantu abanonembeza ukuthi "I know this is wrong and I stopped doing it." And I know that's this show right. is not about that. If you want that, tune in on Sunday morning or early 4 to 6, but that's the observation engiyenzayo. And that's good, Alex. Ngiyayithanda leyo. Mainly from abantu besilisa though. Yes, ngiyayithanda leyo yonembeza. I like it ngoba kuyi wisdom nako lokho ukwazi the difference between wrong and right. Good, yes. But khona abantu abadaliweke ngokuthi abayiboni mehluko and ababoni lutho wrong mangabe bekwenzile lokho, Well, they will find reasons to justify. Well, sometimes labo bantu basuke bene personality disorder ngokwabo, like we told abantu abano bipolar nama disorders athile mentally, they don't see anything wrong ekwenzeni, ekujoleni nokwenza into wrong komunye umuntu, because usuke kwayena psychologically enganalo uzwelo, ngoba uze ube nozwelo njengoba lento ayithatha ubhekise ngakubona, ubona ukuthi hey, ngeke ngiyithande nami lento, and lento ayikho right. Let's not exclude our listeners who have mental conditions, right? So the bipolar matter, we may have to take it back or siyisho kwi-context. Me advising a medical doctor, ne? Ah, maybe you should make it a topic ngoba ama personalities, uthola too many a times uthola ku relationship nomuntu and bokumnandi, uthola kumnandi, whether intokazi noma insizwa, kumnandi uzuza umshado, unasushadile ashintshe, and ubona personality yakhe le muntu, hayi ngoba eshintshe, but ushintshe ngoba into a comfortable ngayo, shuthi bekade ezibambile nje Akuseyena lo ukuthi muntu engangimazi. Akuseyena. Kanti from the beginning akhona izinto ukuthi mase sikhuluma ngaloku esiyothi hey, umbhasobhe menje even if e right, kodwa mokunokuthi abuye athi there's a particular disorder engqondweni yakhe okukuthi izovuka one day, ikuvukele esengowakho. All right. So nenduku ke seyivusa la, ayivukeke. Ivuke kanjalo. All right. Well, iyavuka kuma umuntu wesilisa, ngazi abantu besifazane ukuthi yenze njani. Yeah. Induku. Yeah. Uyayivusa. Ivuka umuntu wesilisa as in typical. But by the way, i-clitoris, ubhontshisi, is embryologically, okusho ukuthi ngesikhathi udalwa, usaseswini sikama wakho, kusahluzwa ukuthi le part izoba isitho esiphi nesitho esiphi, ubhontshisi uyisitho esisodwa nepipi. Oh. Yes, so it's just that because umuntu wesifazane, yeah, so ucabanga ukuthi umuntu wesifazane unepipi lakhe. I knew ukuthi ucabanga lokho. But that It's is smaller why version. I-sensitive nayo njengepipi, but obviously yona ke inama nerves much more than ipipi, but embryologically bekuyinto eyi-one, mase sekudecide umzimba ukuthi ayi, uzoba umfana wena, iphume lento kakhulu ibe ipipi, uma uzoba intombazane Then ibe kanjeyana. ihlale ibe Just picture the combination of these two sesihlangene guys. sizothi Oh, I think that is why abantu be-enjoya kanjena ukuthi uma besocansini muloku uhlikihla Ulokhu njena uhlikihla kuyona, angaze reach ubhontshisi. orgasm, yes. Yeah, Yes, we've had because stories. kusuke sekuwo-cousin behlangana. Sure. Well, my colleague here is not approving of the connection yethu. Uthi sekwanele, let's stop it now. All right? Uthi yeah, ayiphele le round of discussion. Asathe ama voice note now. Ungaya ku 078 934 2827. Sithatha nje ama calls nama comments. Maybe it didn't work le ndaba ye age ukuthi uthandana nomuntu omdala or omncane kunawe. We're coming back. This is Indaba eGagasini. I know sibambile. Sijuluka nayo, sigijima naye hour lonke 7 to 8, right? And sishaya nje ngale kokubheka indaba ye age. Ngithi, Doc? Yes. Yes, enjoying it. Too much. On top of it. You are over and over. Yes. Asiyeke kuma voice notes, sizobalaleli bethu ukuthi bathini. What we'll do then, ngizofisa ukuwathatha nje ama voice notes bese udokotela simnike ichance yokuthi athathe ama answers bese iyaphendula. Hello Gagasi, sawubona. Mr Mthiyane nodokotela, le ndaba yeminyaka othandweni ayisho lutho. Mina abantu abaningi sengithandane nabo bangaphezulu kwami ngokweminyaka, and into engithanda kubona ontombi zodwa babo bahlangene kamnandi and bayiphethe kahle compare laba abasuke belingana nami ngokweminyaka. So yingakho nje ngithi isikhathi esiningi uma uthandana nomuntu omdala kunawe ukuphatha comfortable and niphathana kahle and enjoy uthando. Ngiyabonga. Comes with the heavyweight eMayville, Kitterman. Shosho out yami, sithathe nangomnye umlaleli, sabona Gagasini. Yo, akuve kumnandi ukuthandana nomuntu omncane kunawe because uya understanda futhi uyabekezela, and yo, embhedeni yo, bayakwazi ukuyenza labantu lento lena. And yeah, all I'm saying is just that age is just a number. Akubalulekile ukuthi umuntu umdala kangakanani noma mncane kangakanani nje, as long as amagazi enu ezwana, eshayisana nje, iyona into ebalulekile. Ngijabula noba uthi Yeah, as long as amagazi eshayisana. Okay. Sawubona Gagasini. Hayi Alex, Doc. Sure. Ngiyayithanda ishow yenu, ngihleze ngimamela. Ngicela ukuba anonymous eMpangeni. Siyabonga bhuti. Inkinga yami, nginomuntu engithandana naye, mncane yena kunami kancane ngoba sobabili singaba ama-80s. I-problem ukuthi uma sinaye ocansini yena usheshanele nje, like one round usuke seka-right, ithole ukuthi mina ngisamfuna, so lokho kuyangilimaza, yabo. So nje bengicela ukuthi ngenze njani ngoba ngiyamthanda. All right, thank you very much. Okay, asizwe nayo ke dokotela. Sizoba quick nje, please. Quickie. Shay quickie. Well, asiqale ngalokugcina, let's take it from the back. Yeah, from the back. Look, again, we always say communication, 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 ukuthi bakhulumisane about it. If kukuthi lo wenela after one round, abakhulumisane. They can do other things ukuthi amplease lona and amtshele. I think it's the same as the first caller. Lo omunye usisi, younger guy, ubencoma ukuthi ba understandana, and generally kulaba abayi2, into engizwile kubona ukuthi boyi2 bebekhuluma ukuthi mina, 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 which means lento is really a personal thing, i personal ngokumuntu, ngokwe preference, but also i personal ngokwe experience yokuthi uthola ukuthi umuntu lento uyicompare na something. Abajwayele ukuthi athi from the beginning nje, athi umuntu angifuni nje intanga yami, mina nje ngifuna umuntu omdala kunami. Isuke ine comparison yokuthi hey, lapha ya ngangitreateka kanje, manje ngitreateka kanje la, this is my choice ngoba kungcono lapha ngikhona. So ubhuti lomunye ukhulume ngokuthi uphatheka kahle, so for him it was also about security, ukuthi uzizwe secure, and kuyiqiniso abantu aba who are older, because sebejolile ngesikhathi besabancane, abanayo lonto manje ukuthi bajola, and so abanye abantu babakhetha because of that security yokuthi uyazi ukuthi lo muntu ngeke lohambe ngijolela, and sometimes ngiyiprice nakuyena ngoba ngimuhle or I'm young, ini. So kuba na that stability womuntu ongafuni ukujolelwa. Okay. Talk to me, Doc, about this. If the guy is older then, do you think ukuthi kuzoba nama challenges ekutheni the woman will suggest ama sexual positions, then uthole ukuthi uzoba conservative, ngifuna this way, then ke the woman has to succumb to that ukuze abe happy umuntu wesilisa ngoba mdala kunaye? No. Generally, when men are older, of course, lento it's not a guarantee. But in general, when men are older, sebelale na more women from experience. So they've got more experience sexually. Because of that. So many of them, unless enenkinga nje and personality, so bipolar, but so many You really have to be gagged namhlanje. So many of them, uthola ukuthi older men want to please you more than befuna ukuziplease bona. With the younger guys, it's about yena. That's why esheshe chame, because kuyena ufuna ukuziplease yena. The sex is about, I relationship is even about sex and about enjoying sex, and yet the So older guy, it's the other it's way the other around. way around. It's about pleasing you, and they want to explore and lalela, mhlawumbe usena 30 years aqala ukwenza ucansi, enza same thing over and over. So uma usuza nama styles amasha, kuzoba interesting nakuyena ngoba kudala eyenza lento, uyabona? All right. So Dokotela is advising ukuthi go for an older guy. No, Older guy angithi has i-preference experience yakho. and it's not about him, Well, it's about also the bad part about the older guy is ukuthi he's more exposed to disease. He's a disease risk ngoba uselale nabantu abaningi more than you, so he might be having a disease risk. So lento Yeah, isikale It's up to esilingana. you. It's up to And you. the chances are financially stable as well, because hade aqala ku raise money. Yeah, ne-status, and kuthiwa i-status is a turn on for women, eh? So Okay, status. Anonymous eSoshanguve. Hello. Sure, bhuti. So, Hello. Hello, bengisaqala ukuza kudokotela. Yes, mfethu, Yes, you are live on Anonymous. Gagas. Ngine i-girlfriend engidlula nge-1 year. I-problem yami nalomuntu ukuthi like mamele silale, ufuna sibe ne-foreplay. And mina like masenza this thing ingenza ngibe high, and then masiqeda lokho masenza i-one round at the same time, it's like ungitshela ukuthi mina ngichama fast. I'm not sure ukuthi yini nenkinga or uyena. It's like vele im-turn off le nge-first round. Wena mdala kunaye? No, usisi Usisi omdala. omdala, okay. Yeah. Ubo Sesotho akere? Ee. Bua Sesotho, ke a utlwa gore bua Sesotho. Okay, all right. Okay. Wa itse keng ne, o na le 1 year fela older than you, so mthoyo is almost gore the same age as you, uyabona? But because you are young wena ne, younger men tend to have into yokuba ufuna ukuimpressa, so you have performance anxiety. So if umuntu wesifazane ekutshela something, especially ngocansi, wena you feel gore wa ujaja ukere wabona akare wena ukhoni go idira ntwe ukulwabona. So manje that thing ikunikeza ichala again lokuthi ungakwazi ukuperforma kahle ngoba you feel like uyakujaja. So I think wena ofunele urelaxe anyana ne, because wawuthusa ne, uyakusiza, uzama naye ukuthi kube nendlela ukuthi nisizane, ni enjoyane best. So don't feel like uyakujaja ngalento ayenzayo. She's only just trying to help you and nokuthi akutshele ukuthi uthandani yena so that ni enjoyane no two and she doesn't have to look elsewhere for it. Wow, okay. Siyabonga kakhulu bhuti. Soshanguve kombe would be what? Pretoria. Pretoria. All right, look at this Umuntu wa app. Pretoria. Gagasi app isibeka la sikhona. Ungabamba igagasi wherever you are. Sathi ke Sesotho biyana. Hey, ngibonile nami ukuthi hey, ugijima naso. Phela I'm an nawe. African. Sure, doc. Nhlanhla, Mtuba. Hey Alex, kunjani? Sure bhuti, kunjani? Eh, amnandi traffic. Dokotela, hey, yazi yayishaya lento. Ake ngithi Alex, mina ngithi ake ngithi uyazana sesifona ngendaba service delivery. Yeah, I think that is part of service delivery. Ukuthi ngisho ungayimeya ube nama 40 guide, ube ikhansela 40 guide akabe u10. But mase kufuneka wena lapho, uma masefuna wena ngeke uzukwazi uqashe 40 guide, fanele kuye wena. So but ngifuna ukungena le, Alex, yazi khona bengithanda udokotela, hayi le ama ages. Okay, ngiyayizwa, angifuna ukuphuma esibeni, but ngifuna ukuza kuleyo chopha nani nani, yazi leyo Alex, I think idinga it's a topic for another day. Why I'm saying that is because abantu besifazane, ngiye ngithi ke, okay, let me see, abantu besifazane they are just missing a point. Mangabe umuntu wesifazane, mina ngiye ngisho ukuthi hayi, okungamadoda angayibambela, ngoba mina ngokwami, Alex, nodokotela, ngithi mina indoda inama-side awu-two. Ine-side lokuba i-king, ibe ne-side le-warrior, i-side lempi. So it depends ukuthi wena which side oza ngalo. Most especially abantu besifazane, ngithi mina they miss the point uma kunento abafuna ukuyikhuluma nendoda, noma mhlawumbe yenziwe indoda wrong, they just come to the wrong side, okuyiside le-warrior. Indoda uma kweza ngasempini iyayithanda impi vele indoda, ngoba vele i-side layo leli strong kulo. The weakest point of a man is a side la Yokuba yi-king. Lokuba yi-king if Make it a topic on its own. Ngiyayithanda and I'm jealous ukuthi singayizwa yonke now. Okay, but sonke siyavumelana, we'll make it a topic. Yes. No, thanks Tata. Umuntu We'll come back. We'll back to it. Sure. Xolani Olundi. Hey Alex. Sure but. Kube xana uhle ngathola lindi njani ngihamba. Yes, sizovala ngawe ke, Xolani. So Alex, so mina Alex, umbuzo wami Alex kudokotela uthi abe ngathanda umuntu osesekhula kunami, so uthe ngangikahle bangamdlalisa, ngimkhotha zonke iy'ndawo, mkhothakhotha. So waseyangishiya. So wathi mina ngine-energy eningi, ngiyaphuza ukufika kuvuthwandaba. So wahamba-ke, wathola omunye umuntu. So manje usefuna ukubuya, ethi mina ngangimenza kahle, labo abathola abenzi kahle. No, yazini Anonymous, I think ukuthi wena ufuna udecide ukuthi ufuna i-relationship nalomuntu noma ufuna ucansi. Yena ufuna ucansi kuwena, that is why wakushiya, ngoba ethi khonto ongayenzi kahle. Waya komunye, wahluleka, wathi usefuna wena. So kufanele wena decide wena uyamfuna yini. Okay, sure. Siyabonga Xolani, please do that, and mangenjani masithi open line uzobuya. Siyayivala ke into yethu manje. Yes, siyavala. Sise Medilution eHillcrest, inumber 0317658475, yakwa WhatsApp 0614622945. Book an appointment, ubook appointment, kubalekile. Senze counseling, sihlanganisa isintu nesilungu. I am a medical doctor, so ngitreata noma yini, but ngizoyitreata ngendlela zethu. Okay. We appreciate that, doc. And uzanayo kancane kancane. Tell me, do you think ukuthi khona umuntu ongalalela this show lize liphele i-hour, ebhekiswa nama topic esiwenzayo, ngale ukuthi mhlawumbe benokuqhanyelwa? Yeah. Kungenzeki? Ukuthi angaqhanyelwa? Yeah. Yes, of course. I mean, we are all adults and siyazicontrola. We can control ourselves and our bodies, and we know when and how to do it. And So those who do so, because I mean, if you check out my comments, the challenge is to stand up so we can see you, and I always obliged to show. They just want to see your body, Alex. Doc? Yes. We will talk next week. Goodbye. Sure. Dr. Mthembu. Indaba was produced by Mr. Funda Mabaso, Alex Mtiane. Indaba. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha.